Yathi mangilele ngiyavuka sathi leshazi lesibonakaliso kwase kufika inkosazana yakwethu eyahamba emhlabeni umama engayazi inamasonto izinsuku ezintathu yasho njalo. Yathi umama kangazi mina bhuti ngoba esibelethweni sakhe ngahlala u3 days kolesine ngachitheka akazi nokuthi wake wakhulelwa. Yayisithi le ntokazi kufike umqali wendlela wathi angizokutshela ukuthi njengoba izinto zakho ihamba ziba up and down nami ngomunye wabantu abadala into zakho ingalungi ngoba mina kanginakiwa nginagama akaze ngenzelwe lutho umama akaze kwenziwe ngisho ababelethisi laba nami ngihlanganiswe nomndeni wakithi. Base sikwenza ke lokho ithi mayisibuya ngelinye ilanga ethi bhuti kuthiwa ngizokubisa bese ngisuka nayo kube ngathi siyahamba indawo nje lenilidolopha inhle le ndawo mangibuka lapha ya kunendlenhle lendlu sengiyayibona namhlanje likhona emhlabeni ebizwa ngekhala emphefumulo yayingakabikho kunalendlu kulendlu kuma umuntu eminyango lo muntu mangimbuka ngifike ngithola ukuthi umqali wendlela umile nje wayesebambelela kwiframe yomnyango bese athi cha mntanami wena akawubizwa lapha kungena sebegeziwe athi hamba lapha akhombe uyayibona lama office amahotela la asebuhleni amadala la besetshenziswa amadodi kakhulu akhombe indawo enjalo ushembe athi balapha abantu abakufunayo bese ngisuka ngiyakhona uyabona ngathi ngizongena eminyango lendlu iyiwolo inkulu ngathi ngingakavula umnyango ngahlangatshezwa indle iphuma phansi kwesivalo ngathi manguvula igcwele indle yonke indle kunabantu lapha isilisa sodwa kwakunekhehla elidala elahleli emva kwesivalo engathi mangena lathi ayikho into ekholwa yilo mfana kaSibanibani thina sihlela ngazophenduka ngalibuka leli khehla kwasho ukuthi nami nginento eyangigcinile sengiyawubona phakathi nendawo isithi etoilet engiphuthuma khona lathi mangifika khona ngithi ngiyahlala phe kwesithi kwaphuma ikhehla emgodini lakhanga lathi mntanami ngiyabonga ukuthi usufikile mina kade ngalamba ukudla sekuphelela kulabo abangaphandle akekho oza lapha engikhona ngahlala kulesithi ngaphuma ngaya kwenye laselithi leli khehla izandla ke mntanami uzoyigeza kulo ya round omkhulu ngaphuma ngaya khona mangena ku round ngafika kuhlela abantu besimama abanye babezilile bafaka indwangu ezimnyama emsamo kwakunesalukazi engathi mangena salukazi umntanami sewufikile ngathi mina yebo salukazi kade sakulinda thina sathi ke ngiyazi lidi ibango lihambile indlela ezalapha mntanami kukhandle kumphefumulo mawuyihamba abanye baba nenhlanhla bebuyele emuva abanye abavuki wathi wena ubicelwe yithina kushembe mntanami ngoba siyabona ukuthi uyakhola ukukholwa kodwa thina usinakile unakushembe wena unakene esontweni ngoba ukukholwa khona nje ukulandela ushembe lapha yakhona kodwa ukukholwa ukwenza imisebenzi unikelela abantu bakini ubathathela amathikithi ubakhiphe emabhokisini bese ucela umshumayeli niyokwenza uvuka nathi ekhaya ngeza abantu abadala bakini ngoba usuku ungakabi lona iNazaretha uma ngaba amaNazaretha engakaze nyathele emagcekeni akini akabiyona inkololo noyibambile wena usaphelekezela abaye esontweni sasa siyokuza ususho phansi emjondolo laphana nebhodlela lehenekele make kwedlula inhlansuthi kusho wena uyishaya iqala imbomu ngomlomo uthi phapha thiwa kwenzakala ukuthi hayi nami ngangiyilona ngisabanjwe into zesi kanti kade bakuduba bakini kade bakuduba bakini ubonakale makiwe esontweni unedosho bese beyitshela ukuthi abantu udla amaphilisi kanti cha uphethe inhlabathi ngedoshi lamaphilisi uyiNazaretha udama ubheka ukuthi imfimfi emakhaleni udonsa iduku selazela mnyama ngathi igundane elishawe imvula bulawa isinemfu usukholo ngoba bagezile abantu bakini ethi mangabe ikhuluma le ntombi endala yathi mntanami ngiyazi ulambile
Yayisithi kuyabonake lapha ekhaya mntanami, yathi mina ophakayo ngisho makoti abangenayo lapha ekhaya bafundiswa yimina ukuthi kuphakwa kanjani. Akekho umnikazi wamabhodwe yimina nkosikazi oqala lapha ekhaya ogana ukhokho wenu. Usho le ntombi uMandwandwe. Awubazi njalo wena okhokho bakho. Kodwa umlando wakaShembu wazi njengoba. Wazi ngisho intabazwe namhlanje amanxiwa lapho kwasuka khona uShembe. Awazi amanxiwa kilina asuka khona. Angisakhulumi ke ngalamadala ngisho la amasha. Owufakazi nawo njalo uhlala uyiphupha usemanxiweni kodwa akazi uyolungisa lento oyiphupha khona. Akazi ulokhu bizovuka nathi lapha eMjondolo cela umthandazo maNazaretha kuzobikwa nje iguqo nawe uzobi ukhona kodwa ulungisi uca uthi uzolungiselwa umthandazo. Mama wathola imali ukhumbula indalo esebox. Khumbula imayonnaise uthi phelile endlini. Hawu ngona lapha kwajwayelana ikudayisa amathambo a 50 rand. Nyoza nidle namathambo ezimbongolo. Yona ukudlana namathambo inyama ikho. Hamthenga amathambo yonke imigwaqo lana wabone pink ukuthi imbongolo. Wawayibona inkomo enethambo elipink. Khona wadayisa ngapha emholweni emsinga. Bathenga abantu aluthenga inyama yembongolo. Uthi ngibona ngoba mfethu ingavuthwa lento ilokhu ikhukhumale ebhodweni ngiphinde ngithela amanzi ikhukhumale. Anibadla imbongolo. Hlenza yonke into abantu balambile ngisho amakati manje. Thola lenekiwe lapha eThekwini ayithi vele nikhonza izinyanga nase eBree. Thola inkawu endala mhlongo. Kubanjwe inkawu. Yahukwa ngehuko locingile ngisiyathi kanje yomile. Umuntu uyongena lapha ayibona khona yomile. Uzofuna umuthi wenkawu. Ubona uzala amasela. Wadla inkawu. Ethi ke le ntombi mina ophaka yayisithi mntanami ngiyazi ulambile. Yayisithi mnikeni iplate base belikhipha ngase ngiyakuyona unamabhodwe amakhulu angaka ngalana isicembe sakhona side umuntu wakhona maye kuphakela umela lapha ya. Yayisikha le ntombi endala lapha ebhodweni yayisifaka eplatini yashaya lagcwala sikhulu isicembe sakhona ngathi mangilisondeza ngilibuka kwaqhabuka ummoko. Hawu ngababaza kakhulu wathi ya iyona nto esidlayo mntanami ngithi mina khokho yini lena wathi indlele lokusahamba thina emhlabeni mntanami sidla lento siboshiwe ngekho sezulwini. Ngase ngivuka ngathi mangivuka yangikhwathaza lento emoyeni wami. Ngayixoxela omunye umshumayeli wayengakaxoxwa ngapha emlasomshumayeli. Ngamxoxela lento sayimunyunga. Kwahamba isikhathi uShembe wakha loya muzi. Uthema esewakhile base befika bathi mntanami uShembe usesiqoqile wasibeka ekhala emphefumulo bathi sicela usilethela noma ukudla ngoba sinakwe muntu. Uma ngaba abantu bephiwa ukudla lapha thina silinda imndeni lena esuka nezingane zabo ekuletha ukudla bedle ma beshile ezitsheni bese sikhothuluza khona. Usho lo muntu kwawulwesithathu. Wathi ungakwazi ukukuletha ngolesihlanje ngoba kuzongena isabathu ukuze nathi sidle. Hayi yamphendula ethi mina ngakwazi ukukuletha. Wathi ngiyacela mangabe ukuletha ulethe impuphu amazambane ubhontshisi ungawashiya amasi bese kuba iphakethe lika sweet nesobho. Wathi mawenze njalo mntanami siyobonga kakhulu. Wathi kodwa ma usuku usilethele isimayo kumenyeza imnikelo bonikela wathi usewazi mntanami ukuthi uShembe akubona bonke abantu abathethelela ngokuthi mnikele imnikelo yemali. Wayehamba nabafowabo bebathathu. Wathi ningayinikela mntanami kwesinye isikhathi imnikelo yemali umshayeli ithikithi umuntu kanti icala lakhe kalithethwa alikho emalini. Wathi njengoba uzoya ofika ekseni unikele bese uyasebenza. Wathi ngesikhathi usebenza bese thi lo nomunye mabekhuluma ngokusebenza bethi somnika muphi umsebenzi. Bayaza beke bekhala emphefumulo kunalo umhosho oklinwayo babe ngale ngaphesheya kwalo kunonyazi lugqoka umjivo uyigolide lumnabo.
bathi sizomnika muphi umsebenzi. Wayesethi umfowabo hayi akagunda utshani lobu lapha indawo azogunda kuyo kuzokwakhiwa indlu kaShembe sizwile kuxoxwa. Nangampela bangikhombisa usetho komunye wabafowethu sebegijima omunye uza nomshini omunye uza nopetrol. Othi lo ningamniki umshini ningamniki upetrol. Umshini mayeke wawubamba lona ngeke enze lutho kuzosebenza umshini. Thina ngeke siphume lapha esikhona. Khuluma nawe njalo. Wathi kufuneka athole into azothi mayesebenza ajuluke umjuluko wele lapha emhlabathini ngoba umjuluko nomjuluko wakhe oyobuwele emhlabathini uShembe yobethethe icala lethu. Ngavuka ngolesithathu kwawulesine uLesihlanu ngavuka ngaye edorobheni ekuseni ngathenga lokudla ngabheka khona kaMatshe ekhala emphefumulo ngafika ngakhuluma namaphoyisa kwabanjwa inkonzo kwaqedwa ngase ngibachazela ukuthi cha ngicela ukusebenza kuthwela ngogonda utshana. Wayesethi lo muntu ogadayo shothi unebhadi mfowethu ngathi mina ngani wathi umshini sibe sisathe siyawudumisa namhlanje awudumi kodwa silala usebenza izolo. Ngase mina hayi khuleka umshini angudingi ngitsheliwe ngawo ngicela ungipha noma isikela noma ubhushi mawukhona. Wathi ngena ubheke lapha endlini ngase ngena ngathatha isikela ngaya khona lapha engikhonjwe khona ngoba uyenza into ongayitshelwanga ekhala emphefumulo. Ngaya la kusho khona abangiphetheyo ngafike ngagunda utshani ngabugunda ngesikela kwathi ngo4 ngase ngiqeda ngagibela ngabuya ngezemlazi bafika futhi bathi mntanami siyabonga okulandelayo yophinda ukwenza usuyokuzwa ngathi. Wena lokho kwenza wakuzwa ngobani? Sengiyagcina ngibuza ukuthi eNazaretha njengoba sigcwele ithempeli kangaka siyaya yini kubo kaShembe ngomhla wokuphela? Siyaya yini ezulwini lo baba mkhulu ngomhla wokuphela? Ngoba abanye benu niyazi njengoba sikuShembe sisemathempelini abanye betho baba babo baphuma kabe endlini behlehla bexabene nabafowabo ukuze kuvelelele inxiwe liphila kulo. Waphuma umndeni uxabene abanye yebo bangamaNazaretha kodwa abahlangani abangenelani nihlanganiswa umufi kini makufanele nihlangane nimenywa umufi kuphela hlanganiswa isidumbu kodwa sewulapha kule ngubo kaShembe nihlanganiswa isidumbu nakhona omunye makushoniwe ekhaya ufika njengathi abantu bokhamba bazongcwaba ungaze uyitshela ukuthi akuyena omndeni kanti ungiwakhona futhi uzaba kuyona lendle efelweni. Ufika nje abantu bokhamba angangena ekhaya ame lapha ngaphandle ayixoxise nabantu bendawo kuyothi makuphuma ibhokisi naye ahambe nabantu abantu bakini bezwe ngabantu bokhamba uthi nawe kade ukhona emngcwabeni kodwa bakubonanga unethe kwaqeda umbiwi ithuna kwathiwa sebeyeza abantu abazongcwaba washona emfuleni wayogeza ngomsuzwane emva kwalokho abamba indlela ebuya ize lapha emjondolo wakhe eThekwini abazi abantu bakini ukuthi wena wawukhona emngcwabeni kababa omncane wakho ngoba uzwani nomndeni uzohamba emhlabeni lento isale einganeni zenu. Ngelinye ilanga lapha endaweni yangapha eRichmond kusuka intombazane kuyaxoxa ngoShembe uyabona usuku nebhadi mfowethu noma ngabe uyigqokile lengubo noma ngabe uyigqokile mawuzonda uShembe usuku uzonda wena uzonda bakini nabaShembe noma ngabe uyithandi noma ngabe umfuna uShembe woyithatha uyibeka emsamo njengenyama yomkhusu khona lapha ngelinye ilanga noma ingasakusizanga wena kodwa ingane zakhe iyakuyisiza sewahamba wena emhlabeni ungangenanga emndenini ngenxa yamaphutha ngoba uyazi nawe njengoba ulapha eThekwini nje kunonkosikazi womuntu owashiya kuyena ubaleka ufunakala ngoba wamithisa umkamuntu emakhaya. Lo mndeni onawo lapha eThekwini umndeni wesibili wena kunonkosikazi womuntu owazala ingane kuye noma le ngane uyondla kulo mkamuntu uyenza ngebhenke akhohlisa umyeni wakhe lo muntu athi usaye ezitolo kanti ulanda imali yokuthi athengele lengane yeshende lakhe ulapha nje unkosikazi wagana unengane owayizala ngaphandle wafika emzini uzogana uyithwele ngesisu le ndodo eganila yazwe ukuthi wakwahushula isisi ingakakulobuli
futhi akazuyitshele. Ethi-ke le ntombazane emasixoxa lapha engqoleni sayicela umthandazo, siyabophela sizinsizwa sibheka le Katorishe sebehlala khona. Fika ngena inkonzo kavuka nathi, ngiyabuza dadewethu